Egameni nje lesilo samabandla nasegameni likaNdunankulu kaZulu nasegameni lendlunkulu yonke nesizwe sonke samaZulu ngithanda ukudlulisa ukubonga kwethu eminyangweni wezemfundo ukuthi utshale lento enhle kangaka ukuthi njengoba isilo sasifakwa esibayeni ngomhla ka20 kuAugust sonke lesi sizwe esiyintsha sasingekho nothisha babengekho kodwa bathola namhlanje ithuba lokuthi bahloniphe isilo bahloniphe indlunkulu. Siyajabula-ke abantu abafana noNgqongqoshe wezemfundo uma bezongena bethi shiye ekutheni izingane zifundiswe zisencane ukuthi zizazi ukuthi zingobani ngoba njengesizwe samaZulu inkosi iwuphawu lobunye futhi iwukuzigqaja ukuzazi thina ngoba bathi abakhulumayo uma ungazi la emuva la uqhamuka khona ngeke uzwazi naphambili lapho khona. Ngakho-ke egameni lendlunkulu yonke silapha nje nabantwana la bengihamba nabo umntwana wasemahashini lona umntwana uMali kaRigi okhona kamntwana uRigi kwaqambushini nondlunkulu wakhe nomntwana ufikile lapho kwaSitholani. Sithokoza kakhulu ukuthi sibe ingcenye nabanye abantwana esihamba nabo baningi bazothi nje siyahalalisa ukuthi lento enziwe uNgqongqoshe ikakhulukazi sifuna ukubonga noNdunankulu kwaZulu Natal ngoba ngiyazi ukuthi yonke into enje iyaxoxwa kwiCabinet ibe nemvume basebenza njengabantu abahlangene bayi-collective. Siyabonga kunzwakele umama uDube Ncube neCabinet yakhe yonke ukuthi benze lolu suku lube impumelelo. Siyazi ukuthi abantu abaye nganxanye bengemanzi khona abakuphikisayo lokhu ababona sengathi sithathe samosa kanti imfundo enkulu edlula yonke ile yokuzazi ukuthi ubani. Ngibona ayikho icurriculum edlula lesiyenza namhlanje kodwa ngoba sekwagqila ingqondo yesilungu yaphesheya ukuthi kufune senze izinto zasentshonalanga ukuze sibonakala ukuthi singabantu bazogxeka-ke bathi kumoswa isikhathi kodwa ithi ngonyama sibezwe kodwa singabalaleli. Empeleni ngimangele ngoba uma ngabe ngithola ukuthi uNgqongqoshe ukhethe esinye seyikole kwamasha umathe kuwa isenqaba kaZulu ngathi mina awu izinto ziyaqondana ngoba ngo1984 ngenza uJC la kusatholakala izitifiketi imene sinesababa ukugcina uthola izitifiketi zaka JC. So ngoba kade ngikhomba iclass lesibili lapho ukuthi ngangifunda khona ngesikhathi uthisha omkhulu kusewuthisha uHlabisa ngo1984 ngenza standard 8. Lokho futhi kimi nje mina uqobo lwami kuyangijabulisa khona into okuyikhulumayo ngami ekusafana ngicabanga ukuthi ithini lento ukuthi kuqondane kanje ngalesi sikhathi. Ngiyabonga.